siyabonga abantu bedla media sicela ukuthi subscribe and follow and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe manibukela ivideo niphinde ni like niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi bedla media namhlanje mfakazi. Siyabonga ke kubabukeli bedla media. Siyabacelela ukuthi ke idla media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu siyacela ukuthi ni like ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela iadvert while usabuka ibuke leyo advert leyo izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke yenza ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili ungashoni phansi. Sithi phambili ngedla media aqhubeka kanjalo. Siyabonga kakhulu. Ushembe Manazareta ubonga abamthandayo. Bunani uvele mafi
uNkulunkulu kusizibusisa. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu okhona kuleli sabatha namhlanje lokubona umhlangano ubani hambe nazi sibusiso nayo yonke into abayenzoyicela la kakhulukazi laba abangayigqokile ngomhlophe. Ukuze kusasa bahambe beshumayela ngako shembe ukuthi ushembe uyini. Ngiyacela-ke eNazaretha ukuthi mangabe nginibusisela uvaselini, nginibusisela amanzi, ningadlali ngakho. Akuyona into okudlala, iyaphilisa. Yabona leli bandla leli lilokulaqala ngale minyaka kababamkhulu lalivele lisebenzisa uvaselini. Alikaze luhlanganise nomuthi. Uphathe kahle uvaselini nalamazi abusile ungawahlanganisi nemithi. Niyabona nje kade silapha eThempelini iKhwizi. Kufika uphathi wenyawo owayegulelwa umkakhe ngendlela yokuthi wayesephefumuliswa ngemishini. Wayesephefumuliswa ngemishini. Sebehlulekile ukuthi bazokwenza njani. Wasethola umshumayeli othize umyeni wakhe. Lo mphathi wenyawo egulelwa umkakhe. Wase umshumayeli wathi uthi sebehlulekile ukuthi bezokwenza njani odokotela. Bathi ake sazocisha umshini. Bathi ake sazocisha umshini ngoba yikho into sebezoyenza ngayo. Wasethola umshumayeli wala eGoli. Wasethi umshumayeli cha ayimakancane ubancane bangaqala bayicisha umshini. Ake sihambe nanawo amanzi abusisiwe. Siyozamkela ukuthi lamanzi. Basebenzama ke bafike bamvula umlomo bamfaka lamanzi angena lawo mathamo yena. Kodwa athi mayisengile amanzi wabe seqebuka bathi beyicisha umshini wayesephila. Yingakho ukuthi ningadlali ngalezi zinto zalekhaya ziyaphilisa. Uthembeka kakhethi ngisho umlungu uyamsiza ngisho indiya uyamsiza. Ngelinye ilanga kwafika umlungu oneplazi khala ngoyesele sethonthe inkomo zakhe. Uthi seyiphelile inkomo amasela. Ngiyambuka ngidlala amanzi. Uhamba nomama wayesebenza eplazini lakhe. Yithi mina kuyena uzozenzelani masele? Sikwenzele lamasela atholakala. Uthi umlungu ngizonika indawo labantu abasebenza eplazini lami bakhe ithempeli. Bese ngizobonga ngento ethize. Sengiyamusisela kamanzi uyabona ke lamanzi. Labe besiya khona ucingo kufike uwachele khona lamanzi besiya khona ucingo. Wayesefika umlungu wathela ke labaziyenge la ngiyale ngayo. Afika amasela ayikhipha inkomo.
kodwa mase ikhiphile inkomo athi mayefika la ucingweni asezela alala mayithi umlungu uyoqalaza esibayeni azikho inkomo uthi uyobheka la iphuma khona la iphuma kade ecela khona nawa masela alele yakhona wayese wavusa ngamaphoyisa wasewabopha wabe sebuyeza kumina esezobonga ngenkabi Ningadali ngalezinto yakhe ziyaphilisa amaNazaretha. Ushembe unguphila ushembe uyaphilisa. Ukhona inkosazana eyayisebenza la ngaphakathi. Esebenza la kumina yabe isigana yamthola umntwana oqala ngisazi ngoba intombazane kwahamba isikhathi yasephinde iba yinhle lapha emzini kanti imumethe kwakhubazeke kakhulu base behamba ngoba lesatha namhlanje ngiyakwazi ukuhlola ibonakala ingane iphile kahle yini base beyohlola ke lo mmeli wakho bathola ukuthi ingane ikhubazeke kakhulu base bebuye beza kumina bezobika ukuthi baba lo mntwana omkhulelwe ukuthi bathodokotela ukhubazeke kakhulu base lithi nakena cha bathi akeze bazomkhipha yathi mina cha mayekhubazekile isipho osiphiwe abazali bakho nabasekhulu lakho omkhulu bakho nogogo bakho ungasikhiphi ungakabi isikhathi saso linda kuze kube isikhathi saso ngoba leyo ngane uyikhipha izongabi nalo ithuna izongabi lona idluzi engaleni zakwabo wasengilalela ke umkhonyana wakhe naye bahlala ke nalingane ke ekhubazekile sisuke ekhula lengane yakho safika isikhathi sokuthi ibelethwe wasebelethe ingane yinkinga nezitho zomzimba engaphelele ziningi phela ivivinyo odlula kuzona maNkulunkulu efuna ukubona ukuthi umthanda ngempela yini yabelethwa lengane yahlala ekhala ubusuku nomini lo sisi sathi mina yincelisa mayifuna ukudla yincelisa abantu abanjengalengane abaphili isikhathi eside nebala kwenzeke njengoba ngisho ayiphila ngesikhathi eside lengane yathi ihambe emhlabeni wakhona ehlele esiswini lehlele esiswini ikhona njengamanje iyaphila Sesihamba kaNazaretha sikhini sikhaya kodwa baNazaretha lapha eGoli ngifuna umshaya nesibusiso ngifuna ngihlale njalo ngithokozile ninamelana ngabe khona uqoqoqo eGoli uyasa esitela uwarana wao uganti Nazareta
thandana awe bambele ngesandla awale ubambele Sangha wawe Ingumoya Yowe bambele Ewe sangha awawe Nazareta Iwanyu Alizotandwa Utuba Alingatali Tandanani iwe moyo alizotandwa uteva tandanani iwe moyo Tandwa Utuwa Tandanani Niwe moyo alizotandwa Nasi-ke isibusiso engisifanele abantu bala eGoli. October 2018 ngiyobe ngiseThembalethu. Ningathi usembe uyekuthwela nami ngithanda ngomhla ka-28 October soke singene emasangweni aseThembalethu. Lungisani-ke njengoba kade nilungisa la ekhaya.
yabona uThemba mengakafiki ezweni noma endaweni yenu anongalahli Themba anothatha emthandazweni ngoba uThemba ngoba bonke abamthandayo. Sibonga kumvangeli umdluli nabefundisi laba bala abafika bazoyicela le date bengiyifihlile into efihlwayo ifihlela abantwana kufana njengogogo mayezokufihlela isinkwa uphuma esikoleni ethanda wena ezokupha hayi no ezosipha wena njengalesipho ngisipha no esingisipa nini. Nina mana zaleta lelizwe yaseGoli manje ngisabongela lo muzi siwona eThuthukweni ngenhlanta eyesela phezulu naba ngenhlanta enkulu kabi futhi le nhlanta enayo lena baseThuthukweni ngeke ithathwe abanye wethaleke yini. Intata yenisukela ukuthi siye eKhenani sethele ibusiso siye ebuhleni siyovala umhlangano sithole ezinye ibusiso bese siyithwala le ibusiso siyiletha la eThuthukweni. Namhlanje ngizoncenga kokugcina baphinde niqobhane abona namakhona la ngabona ngakhona kahle ngibuyisane nihlale phansi nakhane ngoba la masango masiba sizokwakhiwa sizokwakhana. Hayi ningathanda ukuqwebhana abantwana bakaNkulunkulu uyabaleka uNkulunkulu maniqwebhana nomngcwele uyasithela maniqwebhana. uNkulunkulu uthanda abantwana abathandanayo. Ngantshela ngathi ngoze ngihlanganise ngiyabona niyahlangana manje. Ngifisa ngiheleze umoya wokuzwana phakathi kwenu nothando futhi uheleze phakathi kwenu. Kuthi noma omunye wenu ephuma endleleni ningasizakali ngaye ngoba mawuyikholwa akujabulela ukulahlekelwa komunye umuntu ozaba mayengena emgodini wakhe isibopho umjijelele abambelele ubukhiphe emgodini. Mina into engijabulisa njengokuthandana kwenu nokuhloniphana nokubekezelana yonke engithokozisayo ngoba amakholwa ayizinto engishumayezayo. Nengifundisa yona iyangena endlebeni zini. Ngifundela ke incwadi le. Wabase Philip 2 verse 2. Abantwana uNkulunkulu baya
Ngiyabonga abantwana bami Nkosi zinkosi. Nasitholile baba kwifunda kwaba seFilipi 2 verse 2. Balisani ukuthokoza kwami. Kwalisani ukuthokoza kwami. Ukuba nibe mqondo munye. Ukuba nibe mqondo munye. Ninothando lunye. Ninothando lunye. Nibe inhliziyo. Nibe inhliziyo nye. Niqonde into yinye. Iqonde into yinye. Ningenzi lutho ngombango. Ningenzi lutho ngombango. Nangodumo lwezwe. Kepha kodwa ngokuthobeka. Nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Yilo naloyo. Hayi bambe lapho baba. Ngiyabonga Nkosi ibusise. Kwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye, ninothando lunye, nibe inhliziyo nye, niqonde into yinye. Mangabe leli lithi silizogcwala emqondweni yenu, aniyiphinde licabane. Niyohlala niyinto eyodwa. Ngoba mina ngithanda niyinto eyodwa. Ngimele phambi kwenu ukuthi ngihlale ngihlanganisa. Inenza nibe munye. Ngoba bamkhulu athi bani munye njengoba sinoda wayisho ukuthi asemhlanganisa kanje. Ngomoya wokholwa. Noma kunzima lo thale umthandazweni. Ncenga ukuthi babamkhulu sisize. Babamkhulu ke akaphenduli kusasa kothatha abantu phendula manje. Anongasizakaliyo ngemunye wethu mayiphuma endleleni kahle kodwa anombuyisa. Nimkhokhele. Ningamyekeleli. Kuyicala ukumyekelela. Yobuzwa kunina ngelanga. Ukuthi wona likhona iphuma lathula nathi. Kulumtshela umuntu sicala ekhaya lento ezayo yenziwa. Lendlela usuqala kuhamba ngayo akahanjwa ngayo. Ukuyena ukuthi uyayemukela lento esona wayemukeli. Bayathupa abantu xa umsiza umuntu athi hayi ngeke wona ngiyazi wazini. Umuntu ulathwa kanjalo ukuthi uyazini. Ngoba uma usuphumela ekhaya uba inkinga. Kanti makusekhona abantu abakubuyisayo edukweni. Ube uthola ithemba la uyibona usenabantu. Awulahliwe. Sena abanesihe lawe. Ongifundela Petro ukala 3 verse 8.
Uzothola isincwadi yobaba tholile Nkosi yamakhulu yetuka ebusweni Ufunde bamasitholi okokugcina manibe inhliziyo ukugcina manibe inhliziyo nonke ngihawelane nithandane ngokwabazalwana nibe nobubele ninokuthobeka ningaphindiseli okubi ngokubi. Awumancane baba uma omunye wenu ephuma endlini kaShemba angawumyekelela kepha anomkhalima Muyise khona naye ezizwa ukuthi unabantu abanesihlo nabamthandayo bambona mayephuma endlini kaShemba okugcina manibe inhliziyo nonke nihawukelane ngokwabazalwane ungaliyeke elinye ikholo maliphuma endlini nibe nobubele nokuthobeka kubeka mfundisi ningaphindiseli okubi ngokubi ungathi mhlawumbe ngelilanga wakubona lo muntu bese uphindisela okubi ngokubi uqala unenhliziyo yekholo mawuyikholo nokuthuka kepha kakhulu masikusise ngokuba manibusise ngoba nabizelwa lokho ukuba nidle ifa lobusiso hayi bantu lapho bana ngokuba nidle ifa lobusiso kusile umuntu uma umbuyisile elahlekeni uyathola ifa kuNkulunkulu lokuthi ubuyise imve yakhe besidukile yafisa ke mana zathana yekelelani omunye mayephuma endleleni Moyise ngoba umuntu ephuma kule ndlela niyazi ukhulu kangakanani ukufika kuleli bandla
ubese ugcina ukutholile kuba yiNazaretha wasuphelela ngoba yiNazaretha wenze wazi zonke izinto wabhabhadiswa wenziwa yonke into le wawusuka mkhulu esontweni waphelela kodwa uphuma endlela kaShembe kulula kuyisikhathi eside yabe ufuna le ndlela kaShembe kepha kulula kabi kuyisikhathi esifishane ukuphuma kusona endleleni kaShembe mana awotshela ikholo malonile lona ngendlela yokholwa anongalixoshi bantwana baNkulunkulu ibandleni anongalixoshi bantwana baNkulunkulu izinto ngishoyo kepha lohlala nolibiza hlale nalo phansi bese niyakhuluma nalo nilibuyise ngomoya wokholwa ngoba ngeke usize uqoshane esontweni okusiza ukuba nesakhane ngoba futhi uma uqosha leyo muntu ummise esontweni naye indizwa kuphatheka kabuhlungu kodwa abaphatheka kabuhlungu yilaba abamthuma la ekhaya ukuthi hamba usikhonzela kwaShembe ngoba bakuthuma nje bathi hamba bakhonzela kwaShembe sebefile induku la bekhona induku la bekhona bese bebona bebheka ingane yabo engase bayithume ukuba niye bakhonzela la kwaShembe bese bethola wena bese uba nebhadi ke bese uyamisa esontweni ngezinto ezithize bese lekhala isililo benganakuthuliswa umuntu njengeyilwane inyamazana zazihlala edini ezakhala zathi mayibabona mhlanje sizothonaphi kunomisa umuntu la esontweni oyiNazaretha ongakazabisa yona ongakazabe yiwesini owamayikobuka waqulu kuNazaretha anohlala phansi nibuyisane ngomoya wokholwa noma ngabe wone kangakanani thina boShembe sithi isona singasithetheleki uyabona wafika umuntu athi ngizobika baba engabulala abantu abawu7 bese ngithula ngombheka kodwa kunako umthetho esogwini noma isikolo ngabe simfanele kodwa ngene ngcina ngithi inkosi ibusisa ngoba ngiyathanda akuzwe lokuthi isibusiso asithole ngoba uzobika lolu sizo ngoba efisa ukuthi athethelele athole isibusiso ngifundela ngathi incwadi la Guyasa Estela Laua Job 5 verse 19 or 20 Guyasa
ethandana awe bambele elesandla awawe umuntu munye awe bambele Sangalawe Nana Sarita bazalwane bami uma omunye kini eduka eqinisweni uma omunye kini eduka eqinisweni omunye ambuyise yazini ukuthi imababa bazalwane bami uma omunye kini eduka eqinisweni omunye makamuyise kubeka la yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekezele izono asibekele izono eziningi ukuthi mawubuyisa umuntu onile ngokukholwa umboza izono eziningi azenzile bese umukela phindele ebandleni ngoba nje wahlangela ila sithola khona ukuphila kanti futhi kula sithola khona uthando ukududuzeka uyabona leli banda ummiswe isonto elilodwa linye ngisonto liphendula leyinyanga eyithathu noma iminyaka emithathu uyakula
Kube sengathi ulahlekelwa nayingqondo. Uphele na uzothemba ukuthi awukodwa Nkosi usembe uyobuya ngikhumbule na. Ngoba uma usuka eduze kaShembe noba eduze kwaManazaretha uke uzizwe sengathi uphila kwelinye izwe lokuhlupheka, izwe losizi, izwe leyinyembezi. Wawula eNazaretha uthi uyasebenza awusebenzi kodwa sidinge sifane. Yabona ke mawumiswe la esontweni wathi awushesa ngamoya wavuka ekhaya awuvuthupela nabazukulu la bemkhulu nezingane zakho la zizofuna izinto kanti wena uphezulu uyacabanga engqondweni ta Nkosi yami awaze ngakhishwa la ngangacabanga ukuthi ngiyokhishwa khona kodwa noma ukhishwe ohlale emthandazweni usihambe uyabakhumbula bonke abantu. Phela mawususuka eduze kwaShembe naManazaretha ububone kathi cha sengingashiwa. Ngiyabonga ngoba noma umuntu onile wakhishwa esontweni. Akekho ongaza ukuthi uthatha intambo wayifaka enqaleni wayibulala. Ukaqala ekhaya yathandaza. Alishambe ngikhumbule. Baningi behlala emakhaya. Kodwa ke engangeza ukuthi uthatha intambo ngoba wabona ukuthi sekhishwe ezulwini. Wayibulala. Babe bahlale balinde leso sikhathi. Bese libuye lexoxa udaba labo. Bekhululwa babuye bezisendweni. Mina ke bantwana bakuthi mangibona nintalantala umoya wamphatheka kabuhlungu. Nenhliziyo yami futhi iphatheka kabuhlungu. Ngoba mangibona nilwa nintalantala angilutho mina ngutho ngani. Futhi ngiyacela ke Manazaretha lento kababa omkhulu ingafi ngami. Ivela kude kabi lento. Singavumi ife ngami nami ngifuna ukuthi bangihambe emhlabeni idlulele kwabanye ingafi. Ngoba nje baba omkhulu wathi yophela yonke emhlabeni kuyosala uNazaretha. Asingabulali sasenze uhlaba ikhuluma inkohlisi. Ngiyacela ukuthi ningamvumeli umubi angene phakathi kwenu. Ngoba uma kwangena umubi phakathi wethu iyonakala into kaNkulunkulu. Umubi akayithandi into enhle. Yabona njengoba sihleli sikuhle kunje ukhona uSathane phakathi kwethu. Uyafuna ukuthi bapha azobathola. Kufana nedimoni, yabona idimoni la ekhaya lami. Makade khona umuntu obehlupha. Uhamba yena kusani idimoni lifuna inyama elizofika ingene yona lifithe. Lezi into efanayo naleyati yenziwe umuntu lo wambini. Ngiyacela ke Manazaretha nilwe noSathane. Futhi manilwe noSathane namandla nomehluli uSathane. Sengiyake ngasebaphethilweni bantwana baNkulunkulu. Njengoba sesihamba ngomsombuluko. Ngicela zonke izibusiso yisale nani. Ngicela futhi nothando lwande phakathi kwaManazaretha lapha eGoli.
sekunesikhathi eside ngimcela mana zetha lapha eGoluthi ngithi kini ngicela igoli libe into eyodwa namhlanje sengiyabona hayi sengihlanganise into eyodwa yabona bona zokuhle phambi kwami inhliziyo yami iyajabula ngoba ngibuka la ngizode ngila ngikhona nje lekhaya owasethuthukweni babambisene nowaseThemba bezinto bebambisene bemunye ngithi ungaphelike lo moya phakathi kwenu awukhule into ebalulekile anolalela befundisini nenze abanifundisa kona wabazolalela abantu abasemaceleni abekhuluma into errong uzokwanakala into eyiningi kanti njengoba sihleli nani sizolungisa makhona okubi siyakulungisa kube kuhle ngoba siyanithanda maNazaretha anobambelela iqiniseke kulokho maNazaretha mawuhlula ukubambela ngezandla kuthiwa ubambelela ngamazinyo yenzeka ke omunye aphume sephakathi emngceleni ngokududana nabangani la ebandleni akekho umuntu othi umngani khona into ayisuthi taba yephesa lojamawe akekho umngani womunye umngani akekho esolweni mawaqala waba nomngani usudukile akube yilo nalowo maNazaretha asitolo kusekhona endeni kaShembe uthi angabi khona ukuhlakanipha okudlula ingqondo yomuntu khona abantu abahlaniphana nje abazohlaniphele ngishushembe babe nemhlangano ebumnyameni into ehlanganyelwe ebumnyameni umbuzo wakho nobumnyama into ehlanganyelwa ekhanyeni umbuzo wakho nokukhanya yenzeka sambe nawe oludukayo kanti suyahambela kade lasula igama lencwadi yokuphila kuzwa njalo uthi ungayenzi into uyenze ngekani Nkosi usisezwile sizovala inkonzo yethu yamanje ngesitabelelo samakhulu 227 227 socela umvangeli makho wakhona la ekhaya sona ngisabela inkosi imbusisa Nkosi usibonge